Bekuwumunye wodwa ehholo njengoba abazali beqale ukuyohlonza izidumbu zeingane zabo. I've lost 4 kids. I say I've lost 4 kids because I raised them, all of them, nalo uswaga retusana. So it's painful because raising a kid, then the next thing they are no more. Iziphathimandla sezisiphothulile isigaba sokuqala sokuhlonza izidumbu. The phases of today that we came here for are done, which is the DNA samples collection. It's done, and the visual identification is also done. So the next phase will be to await the DNA results. Okuzolandela ukusukela manje ukuthi kuqhathaniswe imiphumela yolibofuzo ephumile kanye neyemndeni. NgoLwesibili kuzobanjwa inkonzo yesikhumbuzo salabo bafundi esikoleni samabanga aphansi iRocklands.